manje siyaqondanisa sithi 16 days of activism asilwe nokuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane abantu abangakwazi ukuyilwela. Ngibingelela umbukeli lapho ngasekhaya ubingelela Steteleka intokazi kwaNdlovu phansi eMalmoti esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela Mkhoma kwiSteteleka Media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibhalelwe uSamkele othi ngithathe Steteleka uzongilwisa nansi impi inkulu ingaphezulu kwami wena kwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Okay. Sizolukhuluma nje sihlale eqinisweni futhi singajikeleze ezintweni eziningi noma engifisa ukukubuza ngumuntu ukubuza umbuzo unjengoba unjalo kodwa ngenhlonipho engifisa ukuthi nempendulo yakhona ibe udaba uqondile. Kodwa ke ngizoqala nginikelele kuntombazana uma wengane ukuthi kube uye ozosilandisa ukuthi kwenzakaleni udabeni lulonke, then uma ekhona komunye ozobe efisa ukuthi amlekelele lapho ozobe seyamlekelela. Sizozwa ngawe ke thina ukuthi kwenzakaleni kuze kube sekuyilesi simo esikhona esisaziyo sonke, bese ke ngizobe sengiyabuza lapho nalapho engifuna ukubuza khona. Yebo, ngingasho ukuthi into ngingayazi and ukuthi ngiyizwe ngifound out the last ngithola okokuqala kwakunya kodlula. Ukuqala kwami ukuyithola kwakubuya kovotwa last year. Thema sibuya kovota ngafica ingane imbuzile ingubo. Ingaveli ingaluntuzile. Umfana lo mangimfica uhleli ngeanda mayesho uthi ulungela ukugeza. Ukhulu wehleli la eminyange embiza Melo lo omfana uthini kade ngimtshela ngithi akaphuma uyabizwa. Ngithi Melo kuyashisa Melo athi ma uyusabela phansi wengubo Melo umbatheleni ingubo ngoba kuyashisa. Ngize ngidonse ngenkani ingubo uyibambile mangithi uhleli ngephenti naye. Ngibuze Melo ukhumuleleni athi ma ngikhumule ngoba kuyashisa. Ay ngingazi ukuthi kumele ngenze njani ngibe frustrated ngibuza ingane ngize ngixabane naye ngimsabise ngenduku angafuni ukungitshela kuthi sebehambile umfana noma sebengasekho la endlini ngibuyelwa igama engangalitshelwa umunye usisi esasihlala naye ediphini athi ngicela ubhasobha ingane kodwa futhi ngingathathi serious ngoba ngazi ukuthi ngihlala nabantu abaphilayo ekhaya athi ngicela ibuye leyo nto ngaloso sikhathi mase ngiyamthatha uMelo nginaye la endlini ukhulu ehleli ngale emva kwendlu ngimbuze Melo ngabe umalume phelelane khona kwenzayo na angafuni ukungitshela ahlengezela inyembezi akhala ngimncenge Melo ungatshela mina uzotshela ba hayi uMelo agcine eshilo ke athi ma iyaqala phi lento yaqala eMlazi ngingazi ukuthi kumele ngenze njani ngihlale ngithule. And umuntu oqala owafika wazi wathi ihlo lakhe elihlikizekile emcheck omunye umama kwakuthiwa uMasibiya ngala. Wafika uma ngekhathi santambama ngamxoxela amtshela ma sekuwukuthi kanje. Okay uma wangakhombisa reaction waphuma wayohlala eminyango wakhala. Wanganginika impendulo wangatshengisa lutho nje
kunalokho ngazibona mina ngazuthi ngumuntu omubi manje sengiyirongi ukuthi nginephutha kunalokho ngathi ngixoxela bona isivela kubantu ukuthi abantu bayayazi kwaphuma igama elibhlungu la ekhaya kwathiwa ngiqhatha umndeni sengithatha indaba abazala ekhaya ngiyokhuluma kubantu yi-secret yini lento ngabe into yomndeni kufanele ifihlwe inyathelwe ngeenyawo yeah okay ngangaba nawo ama-powers ngoba ngibona ukuthi angazi kumele ngenze njani ingane kubonakala engazuthi iyingane ekhuluma amanga noma ngingekho ibuye ingitshela ukuthi kuthiwa wena namanga uqambela ingane yami amanga ngithule mangiyibuza leyo nto sometimes ngibuza how siba kuthi umelo uthi uthe what athi namanga lengane yakho ngikhulumela amanga lengane yakho nguthe manje okay ngayithula ngayinyathela leyo cause ingazi ukuthi kumele ngenze njani angazi akekho ngisekayo ma ngisho mamncane mayefika wathi hayi nawe mekumele nje usuku uhambe wenze okufanele ukwenze hayi ukuthi ubusuyikhuluma uhambe uyikhuluma kubantu lento okay the manje nje ngo-October sikade sisemcimbini kamaphumulo ingane yayiphezulu komalumekazi so ngamgeza nje kahle ekseni wangathi akanyuka yiphezulu kwezinye ingane ngithe okay sabuya late wabuya ethu yehla uzosibheka ukuthi sesibuyile yini wasifica ke asikho wafica yena umfana shuthi umfana wabese yambamba nakhona futhi lapho angizwanga ngayo ingane ayizange izingitshele kwathi ngigibelile ngayo nalo nyanga ngangigibelile ngiyesiphingo shuthi ngaphuza isikhathi ukubuya ngamakhanya bayitshela ukuthi ngibuyelela ekhaya angisezanga khona ngoba ngibuyele ethi bacela ingane ukuthi zimphelezele ngoba ngangimshiye kamakhanya bacela ingane ukuthi zimphelezele zimlethe la zangangifica zafica yena mazithi ziyamshiya akhale umntwana ukhalelani Melo abesethu Melo base beyabuza laba ngoba bayalazi vele udaba eqaleni igenge le eyayimphelezela yindaba ukhala Melo uphelelani usaqhubeka yini nalento awayenza ayibesithi ingane usaqhubeka babe yabona ngalolo langa ngabafica becwele lawo qhemu nobani igenge yakamakhanya imhlele izithi uphelelana akafuna ukuvula uyayilalisa ufuna sihambe khona ezusala ingane yodwa la okay ngifike ke mina ngivule ngene phelelani akalele futhi uzilalisile ngimshaye avuke athi ayiyazi kade ngilele nalapho futhi angisheshanga ukuthi ngisukumele ngiyithathele phezulu angizange ngisukume ngiyithathele phezulu fast esikoleni ingane yaseshwa ngeshwa nje nengebhadi kwafika ama-social worker ingane yaseshwa base bathola mina ngalandelwa ama-social worker lapha esikoleni ngathathwa ngayiswa embumbulu kwathiwa semshiyeni ingane yafika yachekwa bayikhanitholakala ukuthi ngempela into iyenzeka njoba icase yavulwa waseyaboshwa yebo Okay. Nakhona ngangazi ukuthi uma ngizomtshela ngiqale ngakuphi mangithi ngiyamtshela cause lento nakumina inzima ayikho lula. Ngangazi ukuthi ngizomtshela ngithini. Okay ngaphuma ngahamba ngaya phezulu ngathi ngisaphezulu ngithi ngibuka iTV wafona amaphoyisa athi asendleleni ukhona umsolo. Ngathi umsolo ukhona around. Yeah. Hayi mase bethi okay. Bathi bazongifonela mase beseduze nangempela bangifonele bathi bangakujojo. Mase befonile ngiphume mina la ngangikhona ngithi okay ngizohlangana nami ngempela sahlangana nabo ngathi imoto ayijike cause wayeka Bothuthuka lapha eThaveni. Yes. Ngathi ayijike imoto ukhona bangibuza bathi unesho engakanani ukuthi ukhona ngathi mina bethe uyakhona uyobuka imovie. Okay. Nangempela amaphoyisa amthatha athola khona. Yebo. Okay. Ngicela ukubuza mama esigamekweni sika Ntombazana Sishoyo la waqala khona ukuyikhuluma kusekhona ukhulu indaba yini eyenza ukuthi udaba lika Ntombazana omncane lingasukumeleki?
noma kungahlolisiswa kahle ukuthi uyikho ngempela yini lokho kuthiwa kuyikhona. Mina angazi angingathini angazi kahle angathini kunosuku la ngiye khona eklinikhi ngomhla 15 umhla 13 ya la eklinikhi mina bane khole ngenayo lo muntu othi owathi ose police station ucela ngiphuthume police station so ngachaza ke mina ngathi ngizofika kanjani lapho ngoba amasenti anginawo benginokugibela ngizale eklinikhi. Okay, angazi noma mama ngabe sengicela kakhulu uma ngacela ukuthi uhlalele lapha ya. Uhlale mina ngazi Asomele ngalapha ngiyabonga kakhulu baba. Abe sethi ke angiqhubeke ngize uzobona ukuthi uzaba mase ngifikile hayi ngafika khona ke. Sakhuluma lokho esakhuluma mangifika lekhaya ngilibeke udaba ukuthi sengiphume epolice station hayi kube ngathi kuyezwakala kufika udadewethu mekufika udadewethu kukhulume naye kungakhulunywa nami mina kade ngise police station kwathiwa mina nginamanga ukuthi sengiphume epolice station qamba amanga konke lapho okay sengizwa ngaphandle kukhuluma yena uma wengane. Okay. Shuthi ke ngayitholela ke nami ngangambuza ngayitholela. Kodwa lokho sengikuzwile ukuthi kuyaphikwa ukuthi ngiphume embumbulu. Okay. Yeah. Okay. Ngicela sibuyele kule eyokuthi kunegama elaphuma elithi untombazana ngesikhathi kade likhuluma udaba noma seliselwazeka kunaleli gama elaphuma elashula ekhaya oluvezile ngiyakhobola leli elashula ekhaya ukuyile lamphatha kambi yena ingabe wena nolwazi olungakanani lwalo lasho yimini ashiwo ngowena lashiwo lapho makhulu laphinde laphuma ngomncane. Okay, njengomuntu ke wena obuhlala nayo ingane nazi ingane ngisho kanjalo nazi ingane njengomuntu omdala bewungaboni yini noma kukho yini insolo wakwaba nazo ekusoleleni ukuthi kukhona lo mfanyana awenzayo kuntombazana. Angifuni uqamba amanga abandla bengaboni ngempela ngifuni ngisho sekukhona inkulumane ezincane ezivezwayo still ayikho into oyiphikaphayo njengomzali noma oyibukayo ukuthi ingathi ucobhonyana of yeah ngakuzwa ke lokho kodwa nje isikhathini esiningi nje benganakile thema sekukhulumeka kodwa nganawo kodwa ngingazi ukuthi kwenzeke kanjani nini nganalokho wayithatha yini ingane yakho wahlala nayo phansi wakhuluma nayo ukuthi nakho kuney'nsolo ezikanjena ezikusolela ukuthi wena wenza ukuthi ingabe kuyiqiniso kangakanani because njengomzali uma usuzwa into efana naleyo noma wawungeke ubabiza abanye kodwa kuba nemeeting nomuntu unengane yakho esolelwayo ukuthi ihlukumezwe ingane encane ekhona okufuze ngabe ivikelwa uyena waba yini nalento yokuhlala naye phansi umbuza imibuzo ngahlala naye phansi uphelelana ngambuza ukumbuza kwami wangitshela ukuthi ingane iyamkopola megeza wangitshela lelo gama nje ukuthi ingane yamkopola megeza yona isuke ingikopolelana ngathi mina bungenalo kodwa ilungelo uma kuwukuthi ukwenzile lokho okuthiwa ukwenzile bengibungenalo ilungelo lokuthi ukwenzeke noma ngabe ikopolileke. Kunalamagama athi ukwathi uma kukhulumeka ngelinye lamalanga kwavela igama lokuthi engani yiyona iyamsejusa niwazwile lawo magama afikile ngesikhathi kuzobuka engani yona iyamiyenga umfana ikhumula kanjani ihlubula kanjani phambi kwakhe ingane encane kangaka ingakwazi kanjani ukugcina njengathi thina abantu sebebadala ukuthi kumele ngifihlele umuntu wesilisa because size sakhula singayazi leyo nto siyifundiswa abantu abadala yona ke yayisingamhiyenga kanjani umuntu wesilisa ingazi lutho ngokuthi umuntu wesilisa uyafihlelwa because akakazi lutho lo muntu ukuthi umuntu wesilisa uyafihlelwa kubhlungu uma sekunegama eliqhamuka kumuntu omdala othi iyamiyenga noma iyona eyenza ukuthi azayenze lokho kusho ukuthi uright ayenze ngoba iyakhumula phambi kwakhe.
bakhona yini owakwababikela ngalolu daba emva kokuba sezikhona iy'nsolo zokuthi uphelelwane uyakwenza uyayihlukumeza ingane abakhona la abasemndenini njengomzali wayenengane enukwayo ekwenzeni isimo esithile kukhona yini owezwazi ubabikela ukuthi nakho ngehlelwa isaka nakho nginenkinga yenkulumo evuthwayo ekhaya ewukuthi ngoba njengomuntu wesifazane kwakumele uyocela ukuboniswa abanye abantu inkinga enonayo Ngingayithi fahla-ke kumazungu kancane leyo ndaba. Ngingazi-ke kodwa phela ukuthi izohamba izifike lana-ke. Ngaxoxa nje nami. okhona phakathi kwethu la Yebo. okay ungakufakazela Ngikakhuluma ukuthi ngayizwa kodwa angiqalanga ngayizwa ngayo. okay Yenzeka ngangayizwa yenzekile isikhathi eside. okay Kwafika umyalezo kumina. Na sasinawo mathuthu fika umyalezo ulethwa womunye umama umakhelwana la ekhaya. oh okay Wathi umama kade elapha ekhanseleni lapha la kuhlala khona la azinze khona uma wengane. yeah Ufika umyalezo uthi sithulisi uthe azobuza ukuthi abayeni bethu bathule bathini ngale ndaba eyenzekile. Hawu ngibuza masiqandi yiphi indaba eyenzekile. Athi umasiqandi ukuthiwa ingane kaSamke idlwengulwe umfana kaSisi. Ngithi asiyazi leyo nto. Asikaze size sizwe asiyazi ngiyayiqala nje obukhuluma nje ngisho baba sine abayazi leyo nto sasinangu umna kwethu asiyazi leyo nto mawukuthi bona bayizwile njengomama wekhansela futhi ihlobo zala ekhaya yindaba yena angayithatheli inyathelo ngoba yena ukahle kakhulu uma wekhansela angayithatha kalula inyathelo yes thina abakaze bazi basibikele yeah ngibuye futhi ngibatshela obhuti sibatshela obhuti sayizwa sisobabili sibatshela bathi base bethe obhuti abayeni bethu ke lapha nango wami umyeni nango okay abese bethi thina sizoyikhuluma sithini le ndaba bethule yes bona bobabili abazange bazi basitshela okay yeah bobabili sizoyikhuluma sithini ngoba bathule abasitsheli hayi sithuleleke sithule mase ngiyakhuluma komunye umnakwethu omunye ongekho la hayibo nayi indaba engizwile yeah ukuthi nokuthi ngizwe igama lokuthi usisi wafika kulo mna uma umfana wamtshela washiya thina okay okwakufanele aqale kuthini yes wathi naye akakwazi ukuyikhuluma ngoba bekufanele umbuzile ukuthi uzile kuthina wathi cha akazanga okay wathi bekufanele aqale kunina ke mina ngathi thina ke sizoyikhuluma kanjani ngoba sazi lutho abazange bobabili abazange ngositshela kusho ukuthi eyabo ke leyo ndaba njoba isilapho kuma wekhansela yena right ngoba vele ihlobo zakhe futhi uma wekhansela uyena ungayithathela kalula inyathelo yeah sahla ngelinye ilanga yazi yabhoboka ingane ngoba ihamba ishawa la ishayo abanye abafana ithi abayahlanza lento eyenzayo ngize ngiqinti qede uSamke ngelinye ilanga uSamke wafike washo ngize ngikaze ngakubuza mina wabuzwa yimini ukuze uyikhuluma uSamke lo uma wengane okay wabuzwa yimini wathi ngathi indaba singaze sizwe ngaphandle nikhona ningasitsheli ngoba phela le ndaba bekufanele iqale kuthini kusho ukuthi lapha ekhanseleni iyaxoxa uyena uma wengane yeah naye akazange aqale kuthini owaya koyixoxa lapha Ngiyaphunyuka ngoba ngangisesontweni futhi ngingade ngizwa ngayizolo. Ngaphinda ngayibuza angithi kade ukukhulunywa kuthuli nawe Samke ethuluni sikhona ithuba lakho. Ngaphinda nosisi efike ekhaya ngelinye ilanga ethi ingane yakhe iyashawa wara ngasho ukuthi singathi anizange nize nisitshele thina sinazi inyathelo zokuthi sinithathele ngoba indaba nisitshela ngasiyizwa ngabantu. Yeah. Sizoyithatha kanjani inyathelo wena mekhala ingane yakho ithi ilokhu ishawela into engayazi ingcono iyoboshwa wena sisi wena phela ngoba ithi ingcono iyoboshwa wena nelungelo lokuthi uyithathe ingane yakho uyise emaphoyiseni mayingakwazi ukuyisa
Ngelinye ilanga uSamke waze wahamba waya e-social worker khona elinye i-social worker umakhelwane la. Ngathi angifuni-ke nami ukuyikhuluma ngoba naye uyenza nje uyenza yedwa abatshela inkinga abatshelana izinto bona bobabili bebona. Wahamba waya e-social workini lathi i-social worker akahambe emaphoyiseni. Ahamba emaphoyiseni waya emaphoyiseni amaphoyisa athi akayemshiyeni. Wabuya washo ukuthi amaphoyisa ayemshiyeni. Wangaya ke futhi emshiyeni wabuya wahlala nezincwadi zasemshiyeni. Senze njani ke thina nebenze njalo? Yena uma wengane wahlala nazi incwadi wangabe saye emshiyeni. Yaphela kanjalo zolokhu ilandela kanjani ke sisindaba abanikazi bayo bethuli beyinyathelile. Kuze kube wena obagwenqayo ngayo ukuze bayikhulume. Okay. Yini eyenza ukuthi ugcine ungayanga emshiyeni ngalesi sikhathi? Alahleka ama-forms la endlini nangendlela ingane eyayitreatwa ngayo hlezi ithethiswa ihahamuzwa ngabuka ukuthi kukhona ingcindezi khona mangabe going forward ngiqhubeka shuthi khona okubi kuzokwenzeka ngcono ngivane ngiyeke ngoba vele laseliphumile igama lokuthi ngikhuluma kubantu. Okay. Njengoba ke sesenzekile lesi sigameko waboshwa ke naye uyile bamsile yini esibhedlela? Yebo bamisile. Bafike benze njani? Bamchecka udokotela. Ama results bengakabuyi. Ama results amengakabuyi ngizophinda mhla 23 yeyothatha amagazi esibili. Yebo. Okay. Lo mama wake wayichecka before waze waqinisekisa ukuthi kusekunomonakalo othile owenzekile yini eyayidala ukuthi kuze kufinyelele ekutheni namcheck ngeke ngakuze umention leyo. Cause ngangikade ngibafice la ngoba uthunywa ngike ngachaza ukuthi ngabafica la ekamereni umfana ethi ulungela ukugeza. Okay, yes. Wasuye umcela ukuthi akakwenze noma wamxoxela. Wayefikile la. Wafika nje ngasona leso siphithiphithi ethi uzobheka uma. Okay. Wase yamchecka ukuthi waqinisekisa wafika yini endlebeni zikamama ukuthi sekunesenze sinjalo noma wakufikisa yini yena njengomuntu omdala owafica kunomonakalo othile enganeni kumuntu ehleli naye? Ngamtshela uMantambama ngaze ngamtshela ukuthi uma sibiya umcheckile. Impendulo yakho ngayo kulokho yathini? Sazi nami yathina ngisaba ngifuna uqamba amanga. Lesi senzo esenzekile njengoba sesiphume ngalendlela esiphume ngayo ekubeni wayikade sibikile ekuqaleni kwathiwa indaba zala ekhaya ikhulunywa ngaphandle wena njengomzali womfana sikwenza uzizwe kanjani because le nto uyiqala ukuyizwa uke lokho ikhulunywa kaningi ungabaxoxeli nabantu osondelene nabo ngoba sekunjena ke manje sekwenza ukuthi wena thini kulesi simo esikhona noma thina sikubuka kanjani sithi umsulwa kuso awazi lutho noma sithi uyisebenzisile lento yokuthi lengane uyayizala wena ngcono ukucindezeleke le enye encane ngeke izibe namuntu ozoyikhulumela ukunokuba lo wajeza lisenzo sakhe. Ukube ngikusebenzisile sisi lokho ngabe ingane ayilandwanga la uma wayo wayilahla khona. Asibuyele lapho ke ngoba ngilwazi lolo daba. Yes. Ubudlelwane bakho no udade lo uzala udade wethu usengasekho emhlabeni. Okay. Wamshiya emncane ukhuliso uma. So wathola ke ingane. Le ngane nakubiya funda. Mhlambe ngaba yifunda angisho njalo. Ingane wayishiya lapha. Okay. Wayishiya khona engasitshela ukuthi engayizisanga kuthina njengokhulubana. Wayilanda ukhulu omncane. Ngendlela ebihleli ngayo lapha. Futhi ngiyengizwa ukuthi wayilandelayo. Ngiyakusho nje lokho angifuni ungakusho. Ukuba wayiyeka khona nje kubonakala isiphetho sakhe ngabe ku right. Ukuthi ngamanye ubeka icala lesenze senzekile enganeni. Thina wangasitshela njengokhulu bengane wayilanda umalula lapha wangicela makasibonge ngicela uhlale noMelu. Ngahlala ke noMelu. Ngahlala until sasafika la. Sisuka eDP. Ndabi lapho.
Okay, i-communication yakhe emva kokuba ingane yakhe seyiboshiwe, uboshwene nomfana last week ngesonto edlule ngolesine. ngolesine last week. Eseboshiwe uke wazama yini ukukhuluma nontombazane mayelana nodaba? Cha ngizamanga. Okay. Akekho. Uzamke ngamgcina ngolesihlanu ekuseni emsebenzini la ekhaya. Sukela nje lezo insuku akabuye ezikhaya. Njengoba mina angikho la ekhaya ngihamba ngomsungulu ngetohweni sanda kuthola itoho. Njengoba ngimfica manje ngamgcina ngolesihlanu ekuseni. Bengenalo ithuba lokuxoxa naye. Okay. If njengoba nifikile nje uthumele lapha bakamakhanya ukuthi abangitshele. Yena akazanga ukungifonela. Okay. Alright, kuyezwakala. Uboshiwe ke njengamanje umfana ngecala obekwe lona elokuthi hlukumeza untombazana omncane. Ekuthenini ke ukuba ubuthola ithuba lokukhuluma noSamke, yini obuzoyisho kuyena noma yimapha amazwi obungawasho kuye njengokuba sekunalesi simo noma sekuyilendlela osekuyiyo njengamanje? Bengizokusho bengizothiwa izinto ebekufanele vela ngabe kade wayenza bengizosho njalo akukho ukuphula nje. Okay. Yes. So since eboshiwe ngolwesine wawukazi uzuthola ithuba lokubuya uze ekhaya ngeweekend yonke noma wawukade ungekho vele ngesikhathi kade kwenzeka yonke lento? Khona into engifuna ukuyithola because kunezinkulumo ezifikile siyayenza investigation before size odabeni lomuntu. So into engizireferayo angisho ukuthi zisuke kuSamke. Ngesikhathi senza investigation siyayithola izinto esizitholayo. Kunamagama agcine evela awokuthi ubungeneme ngesenzo sikaSamke sokuthi umbophile. Ubopha ingane yakho. Ngoba ungeneme ngaso ungenza nanoma ngabe yini eyenzakalayo kubantu obukhuluma kubo mabe icasa. Ungenza noma ngabe yini eyenzakalayo ukuze kuzokwazi ukukhululeka lo. Sengihlanganisa nalawa amazwi ke aseqaleni athi engane uyamiyenga ukhumula kanjani phambi komfana omncane. Amazwi okuqala lawo sengiphinde ngihlanganisa nalawo ukuthi ungenza nanoma ngabe yini ukuze akhululeke umfana wakho. Umbuzo wami ukuthi sikuthembe kanjani thina ukuthi ukuphepha kukaSamke nengane yakhe emva kokuba ayisukumelile noma kusukunyeliwe kulolu daba lokuhlukumezeka kwayo iphephile uma kunezinkulumo ezikanjalo ezisuka umuntu ofuze ngabe uyayilwa lento uthi akwenzeke okumele kwenzeke umthetho udlala indima yabo? Lawo magama uthi ayikhuluma yimini. Basho kanjani impela? Okay, hayi ngizophika lutho ngoba sebekhulumile abakhulumile mina engingakwazi kulungiswayo. Aqhubeke lapho nje. Ngoba boshiwe ke lizoqala attend icala and sekunesikhathi uma uthi uyayibala lento ngoba iqale ngapha komlazi 2021 lo ngabo 2021 noma 2022 isikhathi bekwenzeka ngaso. Uma uzobuka isikhathi eside ihlukumezekile lengane ngendlela ehlukumezeke ngayo ngeke isaphinde ifane nesimo ebizoba yiso inormal. Ngisacela ukubuza. Yeah. Makuthiwa ayaqala eMlazi indaba. Besingahlala eMlazi. La inkinga. Besiqale nje ukuhlala sonke la eDibini. Okay. Yes, hayi eMlazi. Mina ngihlala ngeMlazi. Ngahamba zincane kabi lezinga. Uma kuthiwa eMlazi enye into leyo angiyazi. Okay. Niqala ukuhlala nini nomfana na? eMlazi mebevamile ukufika ngokuvakasha besalungisa le ndaba yakhe yokuhamba ama-psychology asemshiyeni. Umfana khona inkinga nyana kowahlangabezana nayo before? Cha mina kukho engike ngakusola besisahlala ePlazi. Okay, i-psychology kwakufika kanjani kuyona? I-psychology is because ngenxa yokuthi ngathini uyislow learner. So kwakhanjwa indaba yokuthi athole imali yempesheni because ifunda kuma-slow learner schools. Okay, so uvakasha kwakhe bekuba khona ngalezo ikhathi abavakasha ngazo eMlazi. Yebo. Singathi ke iyona chance awake wayithola ukuthi iqale lapha. Yebo. Cause inganisho njalo. Inganisho njalo. Umbuzo uthi ngamqambela ngani incane.
sezenzeke ngakulezi igameko uma uyibuyisela engqondweni suke esikhathini eside kangaka bezenzeka kangaka lezi igameko eDiphini wafound out wathola ngakhe eDiphini bamtshela eDiphini she didn't do anything bakutshela mama eDiphini wangenza lokho in fact washaya victim washaya ingane asikhuluma iqiniso wakuthola eDiphini wangenza lutho washaya umuntu okuwuyo umsolwa ngodaba sikuthini lokho sisathi namanje awubungamvikeli umenzi wokubi sisengahlala kulawo mazwi ukuthi ubungamvikeli umshaya kanjani umuntu okunguye owenziwe into ongakwazi futhi ukuyilwela ngoba phela ingane ayikwazi ukuyilwela ngashaya umelo mina kunofakazi abaningi ngami angikaze ngimthinta umelo mina eDiphini bakithi ebanje ubaba kaSini uphelelana etoilet futhi kalelo langa ngangingekho ebanjwa bathi uma bekutshela umakasini wenza njani? wareacta kanjani angikaze ngimthinte kodwa umelo ngesami isandla ngimshaye wangasuka lokabuya le kumaluna angikaze ngithinte lengane ngishaye iJesu wangasukuma ngani ngaleso sikhathi kukhona umuntu oseyitholile lento even ngisho malemdlo bayakusaba uma bekhuluma nami bayakusaba baze baciba bafuna ukuthi ngisho ukuyisa sibondweni lento eAdams kodwa babuye bayikhuza ngawo yabona ke manje iyala othandeka mebeyazi ngingayazi mina baze bangishuthela isithombe udetective ufuna isithombe sateyani indaba yaqala khona eDiphini etoilet ngacela uthandeka ukuthi angishuthele ngabuya ngashutha umbhede watshelwa ngakho mama wangenza lutho sikuvumeni ukuthi ubungamvikeli umntwana wakho isithombe ngiyaxolisa ukuqambukela isithombe etoilet isashuthwa begila lekhuba udetective efuna izithombe zendawo yesigameko ngase ngacela uthandeka ukuthi angishuthele itoilet ngabuya mina ngazoshutha umbhede la ekhaya nini ngolesi wanini kodwa kulesi sonto ngisazi noma ngomsombulukweni detective ethi ufuna ukubhala istatement so awukwazi ke mama ukumtshela ukuthi wena ubungayazi sekukhona umuntu okutshelile oyibonile live bese uzothi namhlanje wena ubungayazi ngoba phela enkulumeni yakho uqala ukungivezela kanjani ukuthi wawungayazi wawuyizwa nje ikhuluni njengamanje sinomuntu owakutshela ngayo ukuthi uyibonile yenzeka wangenza lutho ngalokho ingobani wawumvikela ngoba kuyingane yakho kuyoba right yini ngelinye unabo abantwana abanye ngaphandle kwakho bakhona abadala kunani kuba mnandi yini ngelinye ilanga ingane yabo engangale ngane le iyehlakalelwa yileso sehlo esehliswe ingane yakho kuyona because phela izinto ezikanjena ziyavuka isono lesi senzeke kule ngane iphucu injabulo yayo incane kodwa wena njengomuntu wesifazane wangayimela kwakumele ivikelwe ubani kanti kwakumele ivikelwe ubani uma ingavikelwa wena ingaphansi kwencindezi ethile ngenxa yengane yakho wawungakuboni yini ku wrong wayi kungasiki noma mhlawumbe wawuyokuzwa kangcono mhla kuthiwa kwenzeka enganeni eyigazi lakho noma emzukulwini wakho iyenziwa womunye umuntu ingalelo la ngoyosukuma ushaya umkhosi uthi bafazi ngibambiseni angikwazi mina ukukuphikela angikwazi ukukuphikela silwa mihla namalanga silwela abantu besifazana abahlukunyezwa abantu besilisa kanti kwathina abantu besifazane siyakwazi ukufihla ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa noma ukuhlukumezeka kwabanye abantu behlukunyezwa abantu besilisa sibuka mina ukuba kuyangami ngabe wona uyaboshwa mina ukuba kuyangami ngabe nawe siyakubopha awusivezi kahle ebantwini singabantu besifazane awusenzi kahle uvikela ingane yakho ihlukumeza ingane engakwazi ukuyivikela
uyisebenzisa iyenza noma yini ngasiphi isikhathi efuna ngaso sewuyathola ukuthi kunomonakalo wenzekile kuyona but uyayivikela angiyivikeli kodwa naku watshelwa wangasukuma nami umqondo wawudef nami ngaleso sikhathi angazi kwakwenzekani udef isikhathi eside kangaka ukuthi wakwena ungabe usukumile wawungakuboni ku wrong ngakubona ku wrong kodwa ngazi nami kwakwenzakalani waqhubeka waphila engathi akwenzeka ngalutho wacabanga yini ukuthi lo muntu uyalimala lo wenziwa lento uyamoshakalelwa yakhe impilo because lengane ngeke iphinde ifane nakusasa indlela ibizokhula ngayo ayisezukufana izokukhula inesilonda engasoze futhi yasishintsha asikwazi phela ukwenza ngathi ilento iyinto nje akusiyinto nje iyinto embi eyihluku eyamanyala and wena njengomuntu wesifazane uyawambambatha sithini sikwenze njani sithi ingane zethu uyiphephile la emphakathini kukhona umuntu ofana nawe okwazi ukugqiba inkinga ayibone ukuthi ikhona mhla kuthiwa ingane yakho iyonakele iyaphuma ngelinye lamalanga iyenze kwenye ingane leyo nto ethini lowo mzali sikukhithe kanjani thina sihlala nawe la cause usifeyilile singabantu ufeyilile lo mndeni ihlobo zakho uzifeyilile uwakhumngcele owokuthi makuqhamuka ingane zakho laba abantu abawumndeni wakho bebalekisa ingane zabo zamantombazana ngoba kusho ukuthi wena ngisho ngathi wawuyifica endlini iyenza lento lengane enganeni yakho wena wawungeke uzukhulume wawuzothula ngoba ukwazile ukuthula utshelwe womunye umuntu Paula baba kunenkinga yebo kodwa kuzwani ngengane lezi izalwa lo udadewethu omncane umphuzo selamani njengoba bakhe endaweni yomkhulu kodwa nje iphutha ngicela nodadewethu ngakho futhi ngenze into la bangazi kahle ngisebenza ngihlala ekhaya umakoti wami lo umakoti wamphuthu abasezibahlala ekhaya indaba izele bengatshela nami ngathi ngangatshela nami ukuthi ngami lesifazane kodwa ngancane batsheniwe la indaba sesizwale ingoba bebazi ukuthi ngene nize nivume ukuyimbambatha mina ngiyasunderstand isizathu salo mama ngoba ubazi ukuthi nina nizofuna ukuyilwela ingane yakhe igcina ijeza that's why engangitshelanga because yena ubengekho ready noma yena ubengakuboni kufanele ukuthi ingane yakhe ijeza ilapho nje isizathu sokuthi angangitshela ubazi ukuthi ngeke nize niyivume lento nizoyilwa yabo awusole yebo baba ebalesho mfethu mina ngilula lento yangicasola iyangidina kwamina kwabantu thina nomfethu kuthi ungawuphuza umuntu into yakini ungayazi thola indini kusho kuthina thola indini ngibani nemizi nabafazi yangilaphoqela abantu abazi injani kunokama siyahlekisa thola indini asiyazi sothini njengoba yasho umfethu lo mfethu ingane kamali kamfowethu kababa omncane lo uzathathu wethu omncane ngoba kahle kahle nangu umuntu ophethile ekubeni-ke mina ngizofika ngoba sazokhuluma mina sazodika nami nina la njengoba sanibekana kuzoba u-back and go la njengoba suhambe ohlala lapha u-right ephephile la sabeka nina la indawo yakithi indawo yakini sibeba omncane la sibeke nina wena mdala umdala wena kodwa ngathi ingqondo uyisebenzisa thina wena fanele ukucela izinto makhona inkinga la kapha omncane nango ufuna ngiyasaba hayi ngisanda ukudlala ngathi thina mfowethu kwa silo ngathi basithaba mina ngisanda ukukhuluma niyasazi ke ekhaya ushita ngukele
Lengane ayisaphelile la ekhaya. nami kufanele bazomntondolo sanele ndawo fusake. Lengane ayisaphelile la ekhaya. Mina nje angikwazi ukuyishiya nawe. Uba usamke ingane yami ndodakazi yami kukhwalifana lapha lo wena ubushi wathi hayi nasisla ngeke ngoba ingenzwa kanje emzini wethu Mina abantu basibuka kanjani angisakwazi ukuthi ngabone ngathi uphephile mangamshiya la ngimshiye nawe. Akaphephanga umbuzo uthi uzoyapi ngoba uyenze lento ngoba uwazi ukuthi akanayo indawo yokuya. ebantwini asibantu manje thi asibantu sithuba bathule bathini bathule ngabonga basile nje bathule indaba sesifanga sonke bathule bathini bangento ezingayazi uNkulunkulu wenza iphutha lokuthi angasiniki ithuba lokushaya umuntu omdala kanye umthetho awuvumi yabo kanye mina ngalazi noma uyasiphoxa wena ngamshaya ngifaka isibhamu ukuthi umthetho awuvumi noma uyasiphoxa umuntu wasekhaya uhlukumezane ngane ngoba ingenayo backup ana backup ucindezela lezi ngane ngoba ingazi ukuthi kusasa izoyapi. ngikhuluma sojana ngikhuluma iqiniso ngoba ukhuluma into eqiniso sisi awuhlali ekhaya lento ekhuluma iqiniso awukhuluma into nje uyihlukumeza ngoba ingenayo igodi ayizoqasha khona. hayi Adibsuka kumbuka kumena njengoba ngibusho lo mkhulu lo ngophaki ile cakala njengoba nje ngikade athula angikangani ukuthi hamba nginqabile hamba kuma ngasho njalo manje bakathi mhlambe siyavuna sichame ngoba nathi manje Lengane wawufuna ukuthi mhlase kunjena sekwenzeka lento eyenzekile ukuthi uzophuma ishonephi. Uzophuma ekuphi because wena bunalo ithuba lokube ngabe umvikelile wamlwela uthi akayephi. Ukwenze ngoba uwazi ukuthi akanawo amandla kithi. Kona siphuma thina namhlanje sizombekaphi. Sizomshonisaphi. Sazoba ngathi uyasukela somsulo nje sowuthule. Kade ngifika la uzenza umuntu ongazi into engicasila yileyo. Uzenza umuntu ongasazi lesisigameko mase kuveza ukuthi kunomuntu owakutshela sowuthule. Yini abantu abenza sibuke ngathi sikuhlaza masinitshela amaqiniso. Yingoba ngabantu abadala kodwa nesiphoxa. Iholelo bani lengane? Iholelo bani lengane? Imali yayo yegrant. Iholelo ma. Namncane wayo. Umkhulu omncane wayo yona ayibhalisi. imali Iholelo yena. Ikhadi kodwa Ikhadi lihlala kuba. Ikunini. olelo mali ole Lixubene nezimali zabanye abantu. Elalo yodwa. Sicela ukuhamba nalo. kancane kodwa angiphiki lo cela ukubuza umuntu okhona ule ikale silalana okhona uyagibeze thanda ikali phile kwenza kanjani lapha cha malume Uyabuzela. uyena owabhalisa ingane iqolo umamncane kodwa ikhadi layo lila kuma Oh bekholwa uma makhona. ikhola umaye yeah. Uphile wamamncane. Usemsahweni lo methi mefika ngishayela ekhaya athi angondli mina ifridge le athi kanti ngalithengelani usemsahweni afika ngishaya athi ngikhuluma kakhulu mina sanda ukukhuluma mangithi ngibatshela amaqiniso abafuni bavane bathi ngikhuluma kakhulu nginesipepe ishimpama shawe elinanga ngaphunyuka ngicisha ukushawa ngomshanelo ngiphulela umshanelo angazi ukube ngamfaka umuntu ejele kwakuzokwenzakalani ngoba mina akufanele ngabe umuntu uyangithinta phezulu kwalapho ngicabanga ukuthi umndeni ngingakwenzi ngaphuma la ngithi ngiyemaphoyiseni ngalolo la ngebusuku esho kungiqeda ngomshanelo Nalokho yakubeka. Cha wayivikelwa yimina uchaza. Wayivikelwa yimina ke la. asha umunye Eshawa tatu
njengoba kunje ndimtshenile kona bezala. Asimtshelanga ngavele mengikazizo. Ubengikazizo ukuthi mezothi imali anayo mancane. Kanjani kade ingane nanti ingane yini kade ingane. Mhlawumbe futhi usemsebenzi yena. Imake Unayo ikhadi. ID? Mina yebo nginayo. Yini into edala ukuthi ungayihole ngaleso sikhathi wangakabi nayo? Ukuthi beyobhalisela wena straight. Kwaba nama complications ngithi ngiyobhalisa emaweleni bathi ikhadi lo angihambe ngobhalisa la ngabhalisa khona. Yebo. Kwasegcina kwenza ukuthi Ngagcina ngenxa ye-delay ingane iyaqhubeka iyakhula bathi uma mncane ukhona nje abantu abaqhamuka ne-ID eceleni ekhaya sisesemlazi bathi angithatha uma mncane kube yena ubhalisa ingane nakhona futhi lapho wayibhalisa wakholoza nekhadi lahlala kuyena mina ikhadi lenganyama likazi lihlala kumina kushintshwana ngalo nje. okay ifunda kude kangakanani ingane nala kufuze ngabe ugibela imoto ngoba usamncane ule nkanyisweni. Njengamanje njengoba kwenzeke lesi simo esenzekile sibona nathi ukuthi ngeke size sikushiye la sibona ukuthi akukho right ngeke siphinde simthembe lo mama ngempilo yakho. Kukhona yini enye indawo ongaya kuyo noma ubungaphila kuyona? Emva kwesigameko ukuthi kwenzeke kanje ama-social worker nawo athi acela ngisuke emshiyeni ngoba ngolesithathu ngangiye kwi-session yakhe yasemshiyeni. Basho ngase ngakhuluma nomzali uSimphiwe Makhanya ngamcela ukuthi ngicela nginikele yandlu yakhe le lapha ngasemgaqweni ngihlale kuyona. Wathi ayikho inkinga mangabe ngizoyiklina nje akana nkinga ngeke ngizomkhokhe. Okay. Ukuphela into engishayayo isicapha nombhede. Okay. Please. Please ayikho right. Ayikho Khona right. bengazwanga khona kahle. Asukile futhi. Nginenhliziyo embi, ngiba nenhliziyo embi ngoba manje lento iyenziwe umuntu wesifazane. Khona bengazwanga khona kahle. Ingane kuyahlala lapha. Malume ngesikhathi ngisahambile sasikhulumile nomkamalume ebesahlala eFakazi uma ingane kaMalume. Si unayo nezingane zamantombazane ezo2 mase kuba ingane kaMalume ababehleli nje bebonke wathi akanankinga ingane mangihamba uzosala nayo. Okay. Hayi ukuthi futhi nakhona ngangimlahlile ngangamlahlile. Cha ngizwe lokho mina ngangalezo. Bana ngazi siphela sinazi manje. Indlela esekukhulumeka ngayo ukuthi ngangimlahlile ngoba ngangingazi nami ukuthi njengoba ngimshiya sasikhulume kahle ukuthi uzofusala amhlukumeze. Cela ungasaphindi umshiye ndawo. Hayi. Ungasaphindi umshiye ndawo. Ungasaphindi ucela ukugcinelwa. Ngoba bagcini kahle. Nimnyaleke naye Samke. Njengoba umnyala nje sisi ukuthi ingane akahlale kanje naye ngoba bengihlezi ngimtshela ngithi njengoba yanyatheleka bengihlezi ngibatshela bobabili njengoba yanyatheleka le ndaba yasekuqaleni Samke musokubuya late emsebenzini bebuya busuku emsebenzini uphuma u4 emsebenzini yana Samke kodwa befika la ngo8:08 ingane ngihleli naye lapha phezulu kwesisikhathi angayilandi ngize yehliswe yimini ingane ngizongqongqoza ngamfica ngelimlando seyilalela akazi ukuthi ingane ikephi kwayilapho la eyohlala khona nakhona kuneyinkinga zakhona ezovumbuka ingane kufanele ahlale seduze wayo ngoba ngaze ngamtshela naye usisi ngathi lento eyanyatheleka isazovumbuke ngoba kwaSamke ndini akakwazi ukugcina kahle ingane ngeke uzufika ulale ungayazi ingane yakho ukuthi kephi nokuthi idleni ilelephi idleni kwesinye isikhathi uyofika ingane lapha ifiki ihlala hayi umaka kabuyi angithi nami iyazi ukuthi kufanele sebuyile ngalezi zikhathi ngithi ehla kuphela manje kusasa isikole ehlike uyobheka ekhaya khona ba ngoba ukuze ibanjwe nje okwesibili angithi kuyayehliswa yimina ngithi ayehla izobheka ukuthi sebefikile yehla bithi mifika bengafiki ibuye ithi hayi abakafiki ikhulu siqhubeke nayo Nigezela ukuthi umkhokha uvaleke
ungaphindi ubuye ngoba uzobuya uma kuwukuthi awubuye. Wena njengomuntu-ke obeyazi kusuka ekuqaleni nanti ijoka lakho. 2, ungayicabangi leyo ukuthi kuzoba lula mhlawumbe noma kuzomela usamke ahambe ayosula icala ngoba nakho kuwumndeni. Hayi leyo ngeke Nkosi yami. Ayingeke. Ngisho ngathi udili kajele mina ngibe ngi-right. Angimthethelele umuntu odlwengulayo ngoba yikho into ekuphushayo ukuthi udlwengula. Uma kuwukuthi kuyokwenzeka ngendlela okwenzeka ngoba nomthetho ubuye usifeyile, ayisiyoyilwa. Hayisiyoyilwa mama. Lokho nje ukwazi. Kodwa eyokugeza la ngcono ngoba ngisho bekhona nabantu obubeqa ngaphezulu ungabatsheli ukuthi le yanto iyijoka lakho njengomuntu othule naye uyazi yenziwa ingane yakho ukuthi uyigeze le ngane. Ngoba iyokhula inenzondo eyokuthi wayibukelela ibhuqabhuqwa isilwane phambi kwakho. Kulungile ukwenzile makuzokunikeza ukuthula nje nomulele ebusuku. Yilokho nje engingakusho. Mina sengizohamba makuwukuthi mhlawumbe kunamazwi obufisa ukwasho kusamke ngoba ngizohamba naye. Ufisa ukuwasho bengicela ukuthi ngikunikeze lelo thuba washo manje. Maye ngekho futhi ayi kulungile sohamba naye. Kodwa nawe samke mawunamazwi ufisa ukwasho kumama nginikeza ithuba lokuthi ungakwazi ukwasho manje before kube ukuthi siyahamba. Mina mana engithanda ukusho nje angixabene nawe. Kuphela mina uma ngikwenza mina ngenza ubulungiswa enganeni. Ngiphinde ngiphawule ekuthenini ngibuya late. Into emidala ezinye zezinto emezidala ukuthi ngibuye late. Angikhululeki kahle mangila ekhaya ngiyacindezeleka. Ngithi noma ngibuye early ngibuye ngijike embedeni ngoba ngivane ngisindelwe ngize ngikhathala. Mangiye ngangena nje la endlini ngiyakhathala. Angazi kwenziwa yini. Ngisho ngikhona ngama weekend ngizolala ngivuke ngo12 sometimes ngoba ngivane ngikhathale ngigqilazeke ngingazi ukuthi kwenziwa yini. Kodwa ke ngiphumela ekhaya mangiye ngaphuma ngiba right nje ngibe umuntu ophilayo. Kodwa mangiye ngala endlini angazi noma kwenziwa izinto ezenzeka khona ngoba phela ufica ngisho amasimba la endlini eshawe endishini semabhakedeni kuphi nakuphi iziki yabo kuningi. Ngithathile ifridge izathu sokuthi ngilithathe. 1 akukho umuntu okhona njengamanje la ekhaya ngisaba ukuthi ngiyahamba. Bazongena into oqala nje abazoyithatha ilona. So ezinye zezinto ezenza ukuthi ngilithathe nami nokuthi ngikwazi nami ukuthi ngiyophila ngikwazi ukufakela ingane yami ukuze ibe right ngifakele ingane yami izinto zokudla. Ayikho into ezosixabanisa ngisazoqhubeka ngizovakasha nami la ekhaya isekhaya la. Ngizofika kodwa kungcono ukuthi sibe ne distance ngoba ngiyabona ukuhlala ndawonye akukho right. Nakho-ke ngisacela ukukhuluma samke phezu kwesikweletu-ke sabantu-ke sona uthini ngaso? Njengoba kuDisemba ngizosikhokha sona. Uyayazi into aseyikhulumile kodwa uyikhuluma kuthini okubuhlungu ngangcono ukuthi ikhuluma kuwena. Unyaka odlule wonke uyaphela unyaka manje. Imali yomuntu ayikhokheleki nje nhlobo. Sekuzondeke thina manje ngale mali encane nangalo hlobo. Ukube buyikhokha ngo5 yazi ngabe uyiqedile okuyimali 2000 ngoba ngakunika 1000 wanginika uyalazi ukuthi abangakuchazela nje walisebenzisa njengamanje sekwelinye futhi lejoke lami lelo kuningi kufanele mina ngaso sonke isikhathi lalela sambe mami kulungile ungayikhokhi lo ngizoyikhokha mavele mengithi ngoDisemba ngizokunika u2000 ungayikhokhi izokhokhwa yimina ngoba ubalisela mina manje nengazi ukuthi lento ngayenza ngingedwa sasibaningi la endlini uyangithola
sasibaningi walahla ikhadi lamasingcwabisane sokhokhela ngani masingcwabisane wathi awukhokeliwe ngilahle kule nyanga ngamabomu kusho bantu la kwasho wena ulele la ngumantrasi ngingale ngakusho lokho wathi usho ukuthi ulilahle ngamabomu lekhadi ngakusho ngizwe ubuhlungu bokuthi engasikhokhile alikwazi ukuphinde lenzeke ngamchazela ngathi akahamba ayolenza wangiziba ngazi wenzani ke Samkeli. Okay, angizange ngiye kolenza ikhadi ngoba nelami ikhadi lalilahlekile. Amagama abhlungu kwathi washo ukuthi ngilahle ngamabomu yona into engenza ukuthi ngihlale ngingabusalenza. Samkeli kanti awusho ngonweni ukuthi ngitholile ikhadi elidala le. Wathi uma ulitholile iphepha. Iphepha lele ngalithola ke lapho. Cha kuwena iphepha. Yena uvusa topic leyo likumina iphepha. Into engayigqifisa nje ngoba nakusebekhulume ngomasingcosane ngiyacela bandla sisi. Ngicela kuyena uSamkeli ngiyakhuleka. Samkeli mina sengizenga njengoba ngangikhulumile nawe ukuthi uma singcwabisana ngoba wena onemali emile emile ngiyacela bandla uma singcwabisane noma ngabe ukephi kodwa aqhubeke nawe ngoba ithini esithwala ijoke elinzima ekugcineni kodwa uma singcwabisane ngiyacela ngathi nje angisha ngakuthenga ukudla ngisha ngenzani kodwa uma engisizile nje wakhokhela uma singcwabisane ilelo nje ngilichizelelayo Samkeli. Okay, ayikho inkinga malumekazi kodwa ngizocela ukuthi kule nyanga uma ngenzeka ngicela ukubambiseleka cause sezimbili inyanga uzongisinda 440 manje. Cha angisho ukuthi umele wena Samkeli. Usisi njengoba naye kukhona into ohalithola ngenye inyanga kufanele aphose naye kodwa mina ngithwese wena ijoka kakhulu kodwa sisa ngisho ukuthi njengoba ngisho njalo kuSamkeli wena ubusuya relax. Sicela ikhadi ke makukuthi bengasekho kunye bese sisicela indlela kodwa nje nama wami ngisho uhlangana nami emgwaqeni wazi ukuthi inhliziyo yami ayimnandi ngawe hayi nzima le ngilahle wonke oyengane ngaka phuthi ngani igugulayo bese uyathula wena Yo hayibona ngiyasikhipha kuma TV webafana Nishutha nje into ebhekephi lapho Angibona asabuzanga njani. Bubona ngibuza kusuke qala ngizokubuza egcineni. Hayi kungambe konike sikabuzanga ukuthi Niyeke ucofia lapho ucofia nje Angithi bathi wade sibonakala ku TV. Bengicela ukukukhulisela ingane. Siyenze indlela yokuhamba imigudu yama social worker nani ukuze na ukwazi ukuyivakashela la eyobi ngakhona uyothini. Othi nje nginamandla onke izofunda iphile ikhule kahle ngicela ukugcinela yona uma ufuna ukuyibona uzoyibona. Ukuthi kunzima ukuthi ngahlukana nengane manje. Kunganzima kona. Kanzima. Mawuthola umuntu othi ke ufuna ukuthatha nayo. Amenga ngithatha naye ayikikiza kodwa nje ngeke ukuthi ngiyazi. Oyothi ofaka nekhadi ke ndawonye. Oyothi nje ufuna ukuthatha nayo ke eyohlala nani. Ayiphilele nani nje anikhulise kodwa ngokohlelo lomthetho. Yebo. Hayi uhlelo lomoshwampe shwambe cha. Olomthetho olokuthi azi la usuka khona bamazi naye bazi nokuthi ukuphi kodwa ayophila nani nje. Hayi nankinga mangaqhamuka kanjalo ngizohlala naye ingane. Okay. Yezoka uphi baba umntana? Usamlazi. Unabo ubudlelwane nengane? Okay. Suka ikhula nje ikhulisa wedwa. Yebo. Okay. Kusho ukuthi kuningi ufisa ukulekeleleka khona concerning ingane. Okay. Ngikulungile. Nginika imali encane ke lapho isikweletu sasisitolo sami. Ukusala imali encane ngicabanga ukuthi right imali esele ngicabanga ngibingezo e8. Ungathi uma usuhambile bese ikweletu ikadezi 300. Kungathi izinto ebezenzeka noma ikweletu oyishiya ngemuva bese uyayibalekela. Ngahona nje
ukhetha utesha lapho kulungile wesamke njengoba uthi uyosikela ingane kodwa shiya-ke amasimbi waphiphile emuva ya ulungise ungabe umuntu oshiya amabili angithi uyasho ukuthi kusele u-300 kufanele umnike lo 300 ahamba yoqeda after 300 angithi akusekho mali ya Ngizoqeda futhi bese ngiyavala isikweletu. ngoba phela inkinga la ikhona akulona ngeke size sisho isikweletu sikhona noma sikho ngoba igama kulona ilakha ngithi njengoba ethi kusele u-300 nje ngokwami kufanele umnike lo 300 bese uqalela kabusha impilo yakho ingasenazi izinto ezisazokhudula kabe ezokwenza ukuthi ungasakwazi ukuphinda ubuyele emuva uyothi sanibonana noma ungesahlala kodwa sanibona nihlukane kahle hayi nixabene nina niqataniswe ingane okufanele ukwazi lokho nixabene niqataniswe ingane isuke enganeni into Ngicela ukwenjalo amalethwayo 2000 athi uma usamke usamnike u60000 usho ukuthi manje ukoleta malini ngalapho 1000 Usakweleta 2000 wena. kanjani kanjani manje u3000 angithi phela 1000 wakunikeza umama wakusebenzisa uzokhipha shuthi wena ususalelwe 1000 akasho kusamke sorry ungenela lelo 1000 sisilale kuzuthi ulisebenzisile kusamke lalisebenza la ekhaya noma Lisebenza la lisebenza kuwena usamke uyakwazi ukuthi lasebenza la endlini Wangitshela esalisebenzisa. Kodwa ungaboni yini izinto engiyithengayo edliwayo la endlini Awuzangitshela uhlale phansi nami angitshelanga kwaba wrong. ngeke nikusize kulokho eniphikisana sisi ukuthi uzolikhokha 1000 uzolikhokha samke ukhipha 1000 hambise leyo mali Idlule kulo mlayi bemele yokhokhwa khona phinde futhi nalo ongekho nalikhokha ayimelele ngoba leyo mali engubula kahle iyaswani ngoba nopolice ghost sesimile la cha nawe asiyona kufanele ayikhokhe yena yilo 1000 esele samke kwaku 2000 nje kwakufanele ukhokhe usamke lo 2000 okay wayengahlanganise namuntu yena wakufanele ukhokhe okay wona ke sisi nawo njengoba sikhuluma kanje kukhona nje abantu abazivakashela mina usuzofuza ngiyakufisa ukuthi abe khona usisilu Okay. no ngoba ezizinto ngimbuka nomina siyathuwetha nomfowethu ahlale nani why befikile la so bhuti bakhe ethi angasibingeleli angayi kamfowethu azahambe so mafowethu Ngayizike lapho ba. wena uthula uthini Ngamtshela. angangipututshwala nakufika Hambe yo hayi mina cha ngisho phela lapho ngapha ke mbuka mangidlula la ngikhamisha amadondo ukuthi ababeqinqela la obumuzi landeni indoda abantu hayi amadodeni seyishamla sone esakhotha vele ekhaya ingophuzola la awukho umuzi asasuka ahambe mina ke nomfowethu siyamdinga nje la otherwise ningahleke nina nodadewethu lo sephumile sidodela thina nani babili sibonge kakhulu ngesikhathi senu ma ukuthi into yamsana nqobo yethu la sesicela indlela sizocela ukuthi ningathuki uma ithuka makukuthi mhlambe sekuqala icala lokuthi liyoqulu icala lakhe makukuthi kuzokwenzeka nithuke senihlangana nathi hayi sazolihamba makukuthi nani niyokwenzeka nibe khona ayisazophela ibonana apha mhlawumbe uzonitshela mama ukuthi sekunecala liyathanyelwa icala la likhona ukuzwakala ukuthi lihamba kanjani makukuthi nje kobe nezinto ezingene sinelungelo lokuyolithatha yebo kunjalo umhla wa1 nje kusho ukuthi kuselona icala uzobingelela nini Seyile kobingelela. seyini kobingelela okay kwathiwa lizophinda mhla wa1 angithi sisi Mina menga kamtshela lutho detective. oh mase uyabakhipha ama dates yebo izinto ezikanjalo suke seqala selilalelwa liattendwa uveza ubufakazi obusuke butholakala so isazophinda ibonane nje ngizobonga kakhulu ngesikhathi senu niyilwe into enjena ningayifihli noma ngathi uyisika kangakanani niyilwe niyikhulume futhi ukuze ingagcini nje because kube bekuwo omunye umuntu nje besingacasuka senza intembi kumanje senzo sokuthini naye unezintembi unentembi ayifihlile understand kodwa manje ngoba into yonke yenziwa ngendlela eright asiyenze kanje ungayiphindi mama wami ngoba yimbi so sesicela indlela siyabonga kukhona ihlalo ebalele bewona ukuqoqela umbuzo ke bala kodwa
Namhlanje besithatha uhambo sabheka Adams la sifike sathola khona ukuthi usisi uSamke unenkinga enkulu yokuthi ubecindezeleke ekhaya ngesimo sokuthi ingane yakhe ibihlukunyezwa umuntu ahlala naye egcekeni noma ibihlukunyezwa ingane kamama okuuye owumgadile noma kufuze ngabe uyamvikela uthi side lesisikhathi senzeka lesigameko sitetelegu kodwa ngathi mangithi ngiyasibika la ekhaya sanyathelwa ngeenyawo kwathiwa mina ngenza uchuku noma ngithatha indaba zasekhaya ngiyoyikhuluma ngaphandle kwakwesibili wabanjwa futhi ekwenza ebanjwa omunye wabantu ababehlala kule ndawo ababehlala kuye ekuqaleni wabuya wazotshela uma wakhe ukuthi undodana wakho unesenza senza enganeni encane esike sihle neze kodwa umama wakunyathela ngeenyawo imbi yanyantisa igazi noma iyashaqisa ukuze ukuthi kunomuntu wesifazane ongakwazi ukuma ambambathe ukuhlukunyezwa kwengane encane engakwazi ukuyivikela uthula kanjani ingane yakho ilala ingane encane ngokungemthetho 2 ihlukumeza kodwa wena uyangibambatha konke lokho ukubone ku-right imbi lento eyenziwe lo mama ukuba belikhona ithuba noma ukuba umthetho ubungeke usibophe egcineni bekumele-ke sibambane sicace ukuthi yintombi eyinamakhanda angakwazi ukuthi abhekane because ucindezela omunye umntwana ngoba azi ukuthi akanalo imumva akanalo futhi iphambili okukhulu kakhulu ekuhlukumezeni kwengane noma kuhlukumezekeni kwayo izodala ukuthi ingabe isakwazi kusasa ukukhula ngendlela ekufanele ukuthi ibe yilento ofuke bekungabe yiyona nesimo sokuthi seyinokuhlukumezeka okukhona experienceile ngesikhathi incane ebengikufisa kakhulu ukuthi lo Christmas wayo engathi ubungaba wohlukile kuyithola ukujabuliseka entweni emhlungu edlula khona kodwa-ke asazi ukuthi kuyokwenzakala noma wena uzothi uma ulibona lolu daba bese kufika thina enhlizweni yakho yini esingayenza siyi-South Africa yonke ukubambisana nengane siyelaphe kulobu buhlungu ekubona uma kuwukuthi na unenkinga ngasekhaya balela le namba elangezansi kwisitetelegu media uthi ngithathe isitetelegu ngiteteleke nawe ngiyoza ukuthi luthini udaba lwakho futhi singakusiza kanjani ukuze ukwazi ukuthi uye phambili mina isitetelegu Ntokazi yaKwaNdlovu ngikwenzile sisazolandelela futhi lolu daba senze isiqiniseko sokuthi uphelelani uyajeza nesenzo sakhe noma umthetho ubuye usilahle noma usibuyisele emumva kodwa ngiyathemba ukuthi this time sizoyiwina lempi njengoba sisho kanye kanye sithi asilweni nokuhlukunyezwa kweyingane nabantu besifazane namhlanje-ke besizolwa leyo mpi mina siteteleke Ntokazi yaKwaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.